ngimema Ngizwe Mchunu Macingwana. Ngathi Macingwana mfowethu, ngoba sisuka kude nawe, ungazi ngisemncane ethi kungakabazi bonke labantu, semncane sasi group kwakuyimina kuNgizwe bese kuba uXolani Mcineka lo wenza impucuzeko. Sasi group nje eThekwini ekudala kusadumele idrama yayithi ubambo lami, khona ubhuti owayibhalile leyo drama kuthiwa uGeorge Sithole. So uGeorge Sithole wayesenza ke imovie yayithi Amadola. So lapho kuleyo movie leyo kwakukhona uNgizwe, kukhona mina, kukhona uXolani Mcineka nabanye. So uNgizwe ke sisuka lapho ke naye ngama 90s. So bengabe sengimbona ukuthi hayi Ngizwe izimo azami ngalendlela osuke uthi uthatha direction, sengithi hayi mfethu, ngoba sinenkonzo enkulu futhi inkonzo yethu sigqugquzela ukuthi akiwe phambili nempilo, fika nawe, ayikho into etheni ozoyenza, uzogibela istage nje uthi azikhali, mase ngikunikeza u30,000 kodwa ngizokunikeza u15,000 ungakafiki deposit, uyothi nje wena ayikhale, mase mina ngikunikeza nje u30 bese uba no30 ephakethini. Wavele wathi umngani wami hayi ngoba ngigula, hayi futhi nakhona ngathula, waphinda ke esesho lento zakhe ke manje benge ngithatha imali mina yabantu, yabo lapho ke esesho le nto hawu washaya umhla ka4 yabanjwa inkonzo. Kwaba mnandi, kwaba njiya, bafika abaculi bacula, bafika begospel kwaculwa, bafika oMC kwaba mnandi, wangafika Macingwana phela. Yabo kwathi noma ngithi kuyena ekseni ngithi Macingwana dlula ke nje la uvele ungasho lutho, uvele ngizokunika noma u10,000, wathi hayi namhlanje ngibhizi kakhulu namhlanje. Wavele waya lengamenyiwe khona, wayengamenyiwe phela kule yangoma yayilapha, waya lengamenyiwe khona. Awuthe befika lengamenyiwe khona zavele zakhala. Cabanga mina bengimphephisisa ukuthi asingakhali kuyena, hayi zavele zakhala kuyena umfowethu uMadoda, zavele zakhala. Sengiyacabanga nje kuthiwa wafika ngomhla ka4 ngabe waba no30,000, ngabe asikho isithunzi esimehlele ukuthi bayikhalise kuyena, impilo yayizoba normal. Zawavele zakhala, ezakhala Ngizwe Madoda, awuzakhala kuMacingwana, awuzakhala kwichunu Madoda, awuzakhala. Manje angazi noma ngithini, ngithi azikhale noma ngithi asingakhali ke manje, noma funa kuqhutsheke kuthiwa ayikhale. Angazi ukuthi manje funa amabunje ngoba phela kumnandi makusakumama kuthiwa azikhale komunye umuntu, kodwa mase ikhala kuwena iyaqhubeka nilethe ethi azikhale, ngoba phela sothi azikhale ivele iqhubeka impama lokho ngenile nje. Kodwa shame, siyadabuka kodwa bafethu ukuthi phela kona kuyahleka phela noma kufiwe, kuyahleka noma zikhalile. Hey, awuzakhala Madoda, awuzakhala kuyichuna, awuzakhala. Ngicabanga ukuthi kodwa ke mase address ichunu sel addressa ination, ngicathi lento ukuthi azikhale ngelisayisho ayikoba nesibindi, beke lathi azikhale, hayi kobe nesibindi phela. Ngapha bathi azikhale zizokhala kuyena manje, seyikhala kuyena manje, zikhala emabhaqeni, zikhala ndlela zonke, zikhala eguqile, zikhala izikhala ngempela izakhala kumfowethu uMadoda phela uyichunu mina alifana nomfowethu bafethu. Yabona mase zikhala kanje bafethu, ngiyaqala mina ukubona ichunu liphathe kabuhlungu kangaka Madoda, zikhale ngempela. Hey, nangu Mabutho Zulu zandla ezincane uthi awungikhuphule phela. Mabutho sekukhuphulile mfowethu. Hayi, angikhulumi mina into engekho, angikhulumi into engekho. And into engicela ukuyicacisa futhi enye, khona into engangayithinta ngabona ukuthi bafethu mhlawumbe ngicacise lento. Mina mangikhuluma enye into la, noma nginifundisa ngani, ngisuke nginifundisa ngento engisuke ngiyilanda kwenye ilevel. Mina ngeke ngikhulume ngento mina la ekuthiwa ngiyithathe kumuntu lemhlabeni engizokugobela noma into engiyizwile.
noma into engiyibona ibhaliwe ngizoyikhuluma la. Mina mangikhuluma into la ngisuke ngikhuluma into engineshosho engisuke sengilande kwenye i-level njengoba kuthiwa King Bhaka kumina. So akekho umuntu ngempela engathi mangisho into abe nesibindi impela sokuthi athi uyangiphikisa ngoba usuke engekho kuleyo level engisuke mina ngilana khona. Ongcono umuntu akohlala nami phansi angibuze mase ngiyamfundisa, hayi umuntu angiphikise. Ngike ngakhuluma nje ngendaba le eyokuthi mangabe kukhona umuntu enekhwama bese eyashona ashiye ikhwama, ngase ngithi ikhwama akuvumelekile ukuba kube khona owomndeni ozozithatha aqhubeke naso. Ikhwama bengabe shona